nabalaleli bomsakazo ngokuthanda kakhulu sibingelele nje sibonke. Siyasibongela kakhulu dokotela nangethubo sinikezela lona isikhathini sakho siyazi ukuthi ubatasa kodwa siyabonga nje ukuthi senzele lithuba kuba sikwazi kuba sikhulume nawe kusenje mhlambe namhlanje kulesibili ngicela ukuthi usisize la usilekelele ngendaba yezinto ukusichazela nje ukuthi yini izinto. Ngiyabonga kakhulu izinto sesindi kuyisitho noma kuyizitho zomzimba ezibalekile ezikhona emzimbeni womuntu kule ngxenye esithi abdomen. Zila umuntu mayibuza ukuthi zikephi ngoba ke kukhona ukudideka khona ngiyabona mase beyikhomba ngasezinyeni. Azikho lapho. Esiningi zikhonjwa lapha dokotela. Zila ngasemumva. Yes. Just ngezansi kancane kwezimbambo zilapho. Imbili enye ya left enye ngaka right mawuqeda nje lithambo lomgogodla ziseceleni kwawo ngaphansi kwele khunjana kwezimbambo ilapho kuyisona khona izinsoko zomuntu. Awusho ukuthi le ndawo engikhonza ukubambelela kakhulu kuyona ngemuva mangibeka izandla. Yebo kodwa ngaphezudlana nje kwakhona kodwa kuzosondela impela ngakuzona. Yebo kuzosondela impela lapho. Ngizwa kahle dokotela ngiyacabanga ukuthi baningi abantu abasizakalayo ukuthola ukuthi zikubi nendawo ngoba impela kuyiqiniso ukuthi sizikhombela ngezansi kwesiswini kule ndawo nesezantsi sikhombe khona ukuthi hey kukubuhlungula ngiphethwe izinto impela basho kanjalo abantu ngidisanayo ukuthi angithi amapayipi lawa athwala umntamo ngithi izinto enye yazo umsebenzi wazo noma umsebenzi waziwa ngazo kakhulu ukuthi zikanda umntamo. Yes. Bese lo mntamo kufanele phela uthuthwe ususwe insweni uzohlala esinyeni. So amapayipi ke lawa suka axhumanisa isinye lahlala khona umntamo nala kwenziwa khona umntamo ezinsweni. Lawo mapayipi lawa adlula kuyona ke le ndawo abantu bese beyikhomba. So ukuthi bakunenkinga emkanyeni mhlambi uyabuza ubuhlungu kanti ubuza ubuhlungu bamapayipi hayi ezinto. Ngoba zike zidlula kuyona impela leyo ndawo abantu abakhomba ukuthi sengasezona kodwa izinto seseba amapayipi lawa athwala umntamo. So ngawufika mhlamba qhamuka lapho. Ngekuzwa kahle kakhulu ungaqhubeka masikhuluma ngosize wazo iphinde zilingane nenqindi nje mawubheka inqindi lakho okwazi ukuthi cishe kulingane nosize wezinto zakho lapho ushape wazo izinto zomuntu ziyafana nje nezesilwane ukuthi usize wazo cishe kube into efanayo no shape ukuthi zimiswe kwa labo ponchisi labo kuthiwa opompom noma ponchisi ojwayelekile lomncane but ishape yakhona kuze kuphiswane kabanye kuthiwa izinto zimiswe okuphontshisi noma uphontshisi bamiswe kwezinto yini ayasazi ke nathi ukuthi kodwa mawulandela iBhayibheli cishe ukuthi ophontshisi bafika kuqala ngoba ilwane zakhandwa ngamuva zadalwa ngamuva kodwa ke siyangibeka nje kodwa nje ngizama ukuqaqisa lento ukuthi zimi kanjani ishape yazo no size bese ukuthi ke yini umsebenzi wezinhloko mhlawumbe umuntu nje indaba enkulu ngoba asugxila kakhulu ezifweni sifuna nje umuntu azi kubaleka kwaso. Yes. Nokuthi manje ngikubalele nje umsebenzi mhlawumbe eminye yazo hayi ukuthi mhlamba bazodhuka abantu bazokwenza izinto zokukanda umkhamo. Izinto zisusa i-waste product from egazini into nje siyi-waste engasadingakali iyaphuma ngezinto. Bese kuba ilokho esiyeza sokunaka ngomkhamo ukuthi yalizwa nephunga lomkhamo lakuthela mawudla into ethize umphuzi into ethize izwe sekushintsha iphunga lapha emkhameni. Uyabona ukuthi hayi mawudla ubeetroot uyabona umkhamo sewubuve ngathi ukhama igazi ngathi bese ukuthi omunye umsebenzi ukuthi amanzi mayesemaningi emzimbeni izinto zenza ukuthi ungazitholi wena sewuvuvukele uthole nje wena izitho zakho ze-right zikahle kodwa uphuze mhlawumbe amanzi angaphezulu this time izinto ezithi waqhama lamanzi asemaningi emzimbeni senza lo msebenzi. Bese izinto futhi zibhalansa ama-chemicals nama-minerals lento kuthiwa usodium opotassium osawoti nje labakhona no-calcium ophosphate zonke izinto nje ezinjengalezo umsebenzi wezinto ukwenza sure ukuthi ziyabhalansa ithi mangabe isiningi iyehlise mangabe ukuthi isincane ibamba ukuthi leyo nto leyo ingaphumi ngomkhamo so indlela ebhalansisa ngayo even noshukela ubhalansisa kanjalo. Bese kuthi ke omunye umsebenzi abantu abangawazi ukuthi control blood pressure
Okay. iBP yakho nje yes kune system ebizwa nge-renin angiotensin system. I-renin leyo i-chemical eliproducewa izinso ezithi angithi i-pressure yegazi control ukuthi imithambo yakho ibukane kangakanani noma ivuleke kangakanani. Mangabe ibukanile yafuna ukuba mncane ngenxa yokuthi khona i-signal njengokuthi umuntu uma ine-stress kakhulu uba ne-adrenaline eningi. I-adrenaline enye yezinto efika izenze emthambeni yegazi ukuthi ibukane ibe mncane bese i-pressure yaphakama ngokuthi asadluli phela ngokukhululeka igazi. Bese kuthi-ke ilokhu njani into emenza relax imithambo yegazi khona igazi lizokhululeka kahle i-pressure ingabe phezulu. Lenthi i-angiotensin. Angiotensin nje bathi ngisho khona i-chemical ekuthiwa i-renin elilokhu nje eliphume ey'nsweni nanegama elithi renin liyakuthela ngoba elinye igama le-kidney u-renal. Makuthiwa nje into ekuthiwa u-renal u-kidney lowo igama laka-medicine mangafuna ukuthi i-kidney ukuthi renal. Okay. So le-chemical ephuma lapha ey'nsweni kuthiwa i-renin so lethi uzokhumbula ukuthi iqhamuke ey'nsweni. Yilona-ke leli elisuke liye emthanjeni elilokhu njana elisebenza lenze produce lento ekuthiwa i-angiotensin. U-angio uchaza ukuthi imithambo yegazi, u-tensin ukuthi itensile i-tension. Okay. So ilona-ke lelo izinto ziproducer lelo chemical ekuthiwa i-renin. I-renin bese iyoproducer i-chemical ekuthiwa angiotensin. Angiotensin bese no asehlise le tension laphana asirelax imithambo yegazi bese liyakhululeka. So izinto zi-involved ngqo makhulunywa ngesitho emzimbeni wisona sicontrol i-blood pressure kusiyinhliziyo. Inhliziyo ipampa igazi. Into nje control i-blood pressure izinto. Umuntu uma ngabe nenkinga le-blood pressure enye yezinto esiyibhekayo ukuthi isebenza ngendlela yini izinto. Control i-blood pressure izinto. Enye futhi eproducekayo futhi khona chemical ekuthiwa EPO. Erythropoietin. Erythropoietin i-chemical lelo liproducewa yilona izinto. Yenzani le erythropoietin? U-erythro means ama-red blood cells. Okay. So erythropoietin shuthi le chemical le iproducer noma iproducewa izinto bese iya lapha emnkantsheni. Ama-red blood cells negazi liqubulayo liproduceka emnkantsheni. Umkantsheni nje yila umsuka wama-blood cells ngoba nama-blood cells aproducewa umkantsha nama-red blood cells aproducewa umkantsha. Kodwa i-kidney yona-ke kakhulukazi responsible for ukuproducewa kwama-red blood cells. La enza ukuthi igazi libe bovu. Ikhala nje igazi liqhamuka from ama-red blood cells. Ama-red blood cells are red nje because ane-iron ngaphakathi. Bese kuba ukuthi umsebenzi-ke wokubhalansisa umuntu angazabe nento i-anemia kuthiwa ushotelwa igazi. Isitho emzimbeni esenza igazi lakho libe rich kahle libhalanse kahle ngokwama-red blood cells. Izinto eziresponsible for lokho. Abaningi bebengakwazi-ke lokho. Nokuthi amalokhu njani amathambo akho ukuze abe strong adinga uvitamin D. Uvitamin D ubhalansiswa i-calcium no-vitamin D babhalansiswa izinto. Yes. So izinto zezinto eminingi mhlawumbe abantu abaningi kade bengabazi nje hayi izinto zokuqanda umchamo. Yes. Ngiyakuzwa dokotela. Ngifuna ukuthi usasichazele ukuthi izinto yini umsebenzi wazo. Ngifuna ukubheka ukuthi ngingayigcina kanjani ke ziphile emsebenzini wazo ziwenza ngendlela. Into ebalulekile izinto ziyawadinga amanzi ngoba izinto zisebenza kahle emazini mazunikeza umsebenzi wazo. Yabona izinto nje ngelanga zifilterisha igazi elinganisela on average 150 liters. Akusikho ukuthi umuntu phela uno-150 liters wegazi. Umuntu unama-liters on average. Umuntu omdala esengasezweni ingane uno-6 liter nje wegazi emzimbeni. Kodwa phela ngokuthi yazungeza gcina umsebenzi usuwenzekile kuzungeza kalihamba libuya gcina sekulingana no-150 liters ngelanga. So kubalulekile ukuthi umuntu ayigcine izinto ziphilile ngani la ngokuthi aphuze amanzi. Amanzi abaluleke ngani? Amanzi akhuthaza ilokhu nje igazi ukuthi ivolume yegazi ihlale ilento edingakalayo. Number 1. Number 2, lelo gazi bese liyahamba liya lapha ey'nsweni liyofilterisha ukuze kuchithwe lezi zinto ezingafunakali kusale ifunakalayo. Amanzi abaluleke kakhulu kulokho. Sigadeke amanzi ukuthi
singawajwayela amanzi lawa abandayo asefrijini. Okay. Sivume nje kuphela ukuthi lawo manzi aphuzwe mangabe ukuthi kushisa lokho kungajwayelekile ngoba kwenzeka ngoFebruary basha for 3 weeks. Bekwenza umqondo ukuthi emini uphuze amanzi abandayo. Kodwa nje ngosuku ojwayelekile uza amanzi ampompi noma uphuze la ngathi antukuntuku bangathi ayashisa. Ngoba lokho kugcina imithambo yegazi yakho ivuleke kahle. Kwanti kwabanda then ukuthi imithambo yegazi yakho ayivaleke. So on average umuntu omdala kubalulekile aphuze up to 2 liters ngelanga wamanzi nje ukuze izinto zakhe ziphile kahle ne-digestive system yakhe right. Kodwa ngoba sifocus entweni ukuthi izinto ziphile ilokho. Exercise futhi kuyasiza ukuthi igazi ligijime kahle lokho elidlula njalo lapha entweni lokhipha yonke into engafunakala. Ngiyakuthokozela ke lokho izinto. Manje dokotela mangabe ngixakeka ngoba khona umuzi umuntu ethi amanzi ayangihlula. Umuzwa sethi ngathi ngafaka ushukeyana bese ngiphuza ke noma ngathi ngafaka okusajusanyana kwenzakalani ngaleso sikhathi dokotela? Umuntu ufanele akushintshe lokho ngoba ayafunakala amanzi eyamanzi nje ehota ngathi kunjani ngoba lo shukela ofakayo uzo egazini bese uyokhuphula ushukela. Leyo juice leyo inezinto ezithize phakathi izofike ziye egazini mase lokhu wena ubasaphuza amanzi fanele kube neshukela obviously uya overdose ngeshukela emzimbeni wakho usungaphezulu kwalo udingayo. Yes kubalulekile ukuzifundisa ingcenye ngiyengizwa abanye bethi na ngiphuza nje i-drink kuphela abayiqhenye ukuthi awuthulita ngushaya nje ekhanda bahamba bagula abantu abanjalo. Amanzi nje abalulekile ukuthi uwaphuze eyamanzi. Uzimenge ngikuzwa kahle dokotela mase kufike esigabeni la usugula kuthiwa izinto seyininkinga kusuke sekwenzakaleni lapho dokotela? Kuyadependa ukuthi inkingani ngoba zisasuphila kakhulu ezifweni ngoba ziningi izifo ezihlasela izinto. Kodwa abaningi basuke bekhuluma nge-kidney failure ukuthi seyifeyilile ukwenza umsebenzi wazo. Okuwukuthi sezilimele ngalendlela ukuthi i-damage yakhona kwabaningi isuke kweshayana ngamanzinga. Kokunye uthola ukuthi mhlawumbe usunga-admit esibhedlela ufakwa ama-drip uthi every 2 hours bekungena ilita ye-drip namu-week kusatha futhi izinto ukuthi zingathole la manzi makuthi izizathu sokufeyila noma mhlawumbe siqale la sithi ukufeyila kwama-kidneys kuhlukene kathathu. Khona lithi pre-renal failure. Upre usho ukuthi before ukufeyila okwenzeke before izinto. Yini-ke leyo ukufeyila ukuba nevolume yamanzi noma yegazi elikahle ukuthi ifike entsheni futhi ukushoda nje kwamanzi awaphuzi ngendlela noma kulahlekelile mhlawumbe ukhishwe isiso kakhulu noma uphalaze kakhulu noma kokwenza kokubili kakhulu noma umuntu ongaphuza amanzi kwathi usikwasani wena uthandi nje ukuphuza lutho oluphuzwayo. Kuyayilimaza ke izinto ngenxa yokuthi ufeyile ukufika kwevolume efanelekile entsheni ivolume yegazi ukuphetha izinto zomsebenzi waso sithi pre-renal ukuthi ifeyile before izinto lonto. Ilonto ichaza ukuthi akufikanga ngokwanele ivolume yegazi neyamanzi efunakala entsheni. Ngizwa kahle. Bese kuba khona renal failure ukuthi kulimalezo nomqobo lwaso ke izinto. Ziningi into ezilimaza izinto. Ngaba i-medication ethize sometimes umuntu bathatha that's why sithi mothatha i-medication olokhu uya nje kadokotela every 6 months yo-check especially uma umuntu wa-chronic ngoba enye ama-treatment yazo uma isiphuze kakhulu ingazilimazi. So fanele sheshe sibone saqala ukuba nenkinga siwashintshe lawo maphilisi noma lowo mjovo. So i-treatment yazo ingazilimazi izinto ama-infections ama-virus athize o-HIV o-CMV ngokuhlukana kwawo njengalo ngibiza ngamagama. Ngaba nama-bacteria khona ama-bacteria athize akwazi ukuthi afika azolimaza izinto. So infection eqhamuka nge-virus noma nge-bacteria iyakwazi ukulimaza izinto. Kunezifo ezifana no-BP noshukela ziyayilimaza nje izinto ngo directly lezo zinto lezo. Bese kuzoba khona izifo ethize kuthiwa ama-granulation disease kuningi khona kuthiwa ama-autoimmune disease la umzimba wona amasosha omzimba angayi-recognize leyo ngxenye yomzimba wakho njengephathi yomzimba wakho ngenxa yokuthi amasosha omzimba mangabe ephathwala emzimbeni ukhona into ethize afanele ayibone azoyitesta ukuthi khona uma engayithola yahlasela lento ayibhilonge la uthi mhlawumbe wena ube nenkinga ngokudaleka kwakho
lelo protein noma leyo sign athi mayithi ayalunguza awayitholi bese ayihlasela izima amazwi zihlasela ngokwawo khona ama disease anjalo nawo ayelimaza izinto khona ama disease amanye athola ukuthi uthathe into epoison angithi abantu kuyenza ukuthi afake ushave kuleni kwakhe noma poison le poison owathi uhambe uyolimaza ngo izinto direct so kuningi singakubala okulimaza izinto masithi i-renal failure kuba khona post renal failure after i-kidney inkinga ayikho entsweni ileli pipe bengikhulume ngalo transport ikhondana umkamo from eswini lapha entsweni lapha emuva lasezikhona just ngezansi kwembambo lelo pipe esuka lapho liyo connecta nesinye ngihamba lapha umkamo kuyenzeka ukuthi lelo pipe kube ne blockage ekhona nje kakhulukazi kube ama kidney stones noma sokuba nama infections amaningi kwazi kugcina sekufomeka izibazi kwazi kwavaleka lelo pipe ngenxa lezibazi phela noma ikuphi kade kunesilonda khona umzimba mawusuphola uphola ngokuthi wakhe isibaza ngithi uvale leyo ndawo kanti sekuvaleka lelo pipe kuyenzeka blockeka kanjalo abanye uthola unama-worms hamba zazafike lapho ikeleni abanye bashisa ama-kidney stones omunye uthola ukuthi inkinga isesimeni uqobo lwaso lakuhlala khona umqamoke ukuthi kube ne-infection ethize kwase kuba ne-blockage lapho omunye ipipe leli lisusa umqamo esinyeni bese kuya lapho uma khona umuntu wesilisa endukwini yakhe umuntu wesifazane lapho uma khona intombazane entholuthi lelo pipe lelo mhlawumbe linenkinga linesilonda noma selinalo isilonda sesipholile kodwa sashiya isibazi njalo njalo so ilokho esithi i-post renal failure nokuthi inkinga ayikho ilokhu ivolume efikayo ngokwanele ey'nsweni izinto futhi zisebenza kahle but sekune-blockage so ngasikhathi ukublockeka umqamo awuhambi kahle bese ube kuphindela lapha ey'nsweni bese ziyabeka izinto zilimale ngoba phela akuzona indawo izinto azidalele ukustorage umqamo ziyawukhanda same time uhambe every time almost per minute wenza into enganga-half a teaspoon izinto umqamo ekufanele lo mqamo lo uphezulu. Asitho ukubamba kafushane doctor siye indabeni zogamanxa kwehora bese sibuya sihlabela phambili ngoba ngiyafisa ukuzwa ukuthi kusuke ngempela iziphi izinto ongakwazi ukubona ngazo ukuthi izinto ke manje seyithanda ukuba nenkinga kodwa masibuya nje la igamanxani kwehora nalentokazi yakwaLishozi mlalelo ngabe usithumelela imiyalezo noma imibuzo nayo ngalendaba esikhuluma ngayo ezinto kudokotela ukhona la kuline wethu Dr. Esindlovu esikhuluma naye njalo ngoLwesibili. Alright, asihlabele phambili senawo Dr. Esindlovu sibonge kakhulu uhlobisile Lishozi neindaba zogamanxa kwehora. Dr. Ndlovu ngingabona kanjani ukuthi izinto zami sekukhona inkinga esezinayo. Izimpi mhlawumbe inkomba engingabona ngazo. Mhlawumbe ngingaqala ngayo nje ngiyaqala ngokuthi bekusikhuluma ngeenkomba kwesikhathi yaba nasisifo sezinto ungazange ube nalodwa lalezi impawu esizibala which is why sithi hambe ekliniki noma kadokotela uyochecka leyo kuchecka nje ihlalele lapho ukuthi ungazilinde kube nempawu ngoba abanye abantu imizimba yabo ayibi nazo impawu kodwa yakho so impawu ongathi uyibheke mhlawumbe uma uthi unazo-ke ukuvuvukala kwey'nyawo nobuso noma ukugoda kwakho isikhathi nokuvuvukelwa izandla lokho kufanele kwenza sukumele phezulu bese ukuthi umchamo ubuka ngathi namagwebu yes umchamo nje afuna ube namagwebu antwana namagwebu kunenkinga umchamo uthi manje uyaqama kube negazi hayi ukuthi ubuke kubomvu showcase igazi afuna ube negazi emchameni bese ukuthi ukuzizwa ukhathele sonke isikhathi okay mawuzizwa ngazuthi unenkinga yokuconcentrate nje usuhlezi unenkinga ukuthi makukhulunywa noma kufundwa noma kwenziwana uconcentrate kahle ukade lokho mabe futhi kade uvela uzizwa ungasakuthanda ukudla esikhaleni ukugade lokho mawuzoba namajaqamba amamasela uzoba ukuchama njalo especially uzothola sekuchama njalo unakuqala especially ebusuku bese besikhumba ukuthi ngisho usigcobile kodwa sisi-dry and siyaluma yes ukugadeke lokho impawu lezi nje ezifuna kumele ngabo lodwa
noma ngabe izona zonke noma ngabe imbili ezintathu zale kade ngiyishilo kodwa mawunazo lezo impawu nje awukuthi kumiyobheka. Uthi dokotela kubalekile ukuhlala hlale ngiye emtholampilo ngiyobheka isimo sezinto zami ukuthi ihamba kanjani. Yebo, and siyibheka ngokuthatha amagazi masikhona isidingo futhi yenza ne-ultrasound. Ngabe sekliniki ngabe sesibhedlela ngabe kadokotela izobhekwa nje kanjalo kodwa yona nje lebamsubhekwa ngayo. Ubani osengozini enkulu ukuthi angahlaselwa ezinye izifo ezihlasela izinso? Njengoba sisho okay abantu abasengozini as udlula ku40 especially uma umuntu ongazivota vote siyaqala soba ku-rate angiphathiye khona masudlulile ku-60 bese kuzoba abantu abathanda ukusebenzisa ama-pain medication maphilisi ey'nhlungu njalo wona uyaligwinya ungalimaza izinto zakho ngalokho. Abantu abangazwani nokuphuza amanzi njengoba sisho ukuthi awuzwani nokuphuza amanzi mawuphuza nokuphuza ijuice noma idrink noma ikofi kuphela awaphuzi nje amanzi usengqopheni mawunjalo. Mawona umzimba uthanda ukuzimuka ukugade lokho kungakwenza ukuthi ube sengqopheni ukuphatha izinto. Kuzoba abantu ababhema ugwayi usengqopheni lo muntu lowo ukuthi angalimaza imithambo yegazi le supply izinto bese izinto zakhe ziyafa. Umuntu onoshukela isifo sashukela sayilimaza izinto bade sisho umuntu onesifo sa-BP bade sisho futhi umuntu sengqopheni ukuthi angalimala izinto zakhe. Labo bantu nje kufanele ukuthi engibabalile ukuthi afanele ayibheke ukuthi sengqopheni-ke lo noma abantu abanesifo vele ekhaya usukuqaphelile ukuthi bimbi nabantu abanokujwayela ukuphatha izinto ngenzeka ukuthi kunokuthize okuwufuzo khona ekhaya. All right. Ngikuzwa kahle kakhulu doctor. Ngicela ukuthi siyoqalaza la eminye imibuzo abalaleli abasithumele yona. Uthi Masili nodokotela ngiyabingelela ngisacela ukubuza ukuthi uma ngabe uphuza amanzi ashisayo zonke izinsuku afakwe fresh lemon aphephile yini? Usicela umkhizo lapha eNkosi Albert Thuli Central Hospital. Awana nkinga kangako ukuthi phela unakho lamula wakho lona mawusuzumningi kakhulu noma yini mawuyenza mawungayenzi ngehamba ngiyathi mhlawumbe ukhuluma ukuthi ufaka islice noma islice ezimbili asiyinkinga lokho. Inkinga umuntu mase uba saphuza iglass amanzi usesikhwiju ulamula wonke lapha sekuyi-acid phela leyo engasimdalela inkinga la esiswini kodwa nje lokhu ukuthi islice noma islice ezimbili mayephuza lawo manzi ayisiyinkinga leyo. Siyabonga kakhulu doctor. Nangomunye osibalela uthi njani dokotela? Mina ngavele ngachama igazi kunganakele lutho nje. Uthi ngakusasa ngagula ngiphethwe iqolo nesinye futhi kwaba ke usuku olulodwa nje nako lokugula. Uthi ngawathatha ka amagazi kodwa kangabonakala lutho. Mhlambe kwakungaba yini enye? Kwesikhathi kuyaba isimo esidlulayo umuntu stress kakhulu noma enze something eminyaka sekambe esineni kwakhona ukuhuzuka okuthize okuwukuthi ukulimala kusekona ukugula obviously akholutho oluyingozi olungako oluyisifo oluzoqhamuka lapha. Okunye kambe into ethize ayephuzile yadlula kambe esinyeni yasihuzula kwakuba kanjani nanokuthi ke phela akusiwa amagazi kuphela bade ngishilo ne-ultrasound iyidingakala. Kuwukuthi kuyatholakala kuleyo ndawo sokwade ukuyona mhlawumbe seklinika ayikho njalo njalo kodwa nje kube nje into ebidlula ngaleso sikhathi. Dokotela bengicela ukubuza umonakalo usuku usungakanani mangabe usuku stage 3 uthi ngicela ungalisha igama. Mangabe usuku stage 3 stage 3 1 ubhale nje kanjalo doctor ukuthi umonakalo usuku ungakanani mawusuku stage 3. Inkingi lapho ngoba i-challenge enginayo ungathothi ukhuluma nge-cancer. Ungathola ukuthi ukhuluma mhlambe ngesifo esithize sibe stage 3 kodwa nje into ebalulekile ngibeka kanje ngoba sikhuluma ngezinto. Into ebalulekile ukuthi kubheke ukuthi izinto zakho mangabe useklinik noma usesibhedlela noma ukwadokotela mayithi enginenkinga konke engiyibona izinto zakho seyiqala ukufeyila kufanele lokho ukusukumele and ukubuza ukuthi then suka lapho kuyaphambili yini kufanele uyenze kwesikhathi lapho ungathola ukuthi kunama-test amanye kufanele aqhamuka wenze noma kufanele udlulisele
uma specialist bafana kusesibhedlela njalo njalo. So kubalekile ukuthi wazi ukuthi into enjani leyo. Maye khuluma ama stages awafani bathi so wangaqaqisa wani angifuni ukassume ukuthi ukhuluma ngo stage 3-1 makhuluma ngezinto affectwa izinto eziningi. That's why nje asikhulumi ngesifo today, sikhuluma ngempilo nokubaleka kwazo. So silinganiseke izinto eziningi, izifo ezihlukahlukene nemithi ehlukene njalo njalo engasizilimaza izinto. Kodwa kubalekile ukwazi ukuthi ngikude kangakanani nokuthi sekufanele ngiye kwi-dialysis bese ngakayithinti ukuthi nakho izinto seyifeyilile kuthiwa hayi asakwazi ukuthi siyibooste kunanto ekuthiwa renal failure. Angithi khona u-pre-renal usene chance ukuthi ngingafakwa ama-drip njengoba ngisho mhlawumbe sothi uthola ama-drip awu-5 noma awu-6 ngelanga izibuyele esimeni noma ukuthi kune-blockage ethize kulamapayipi ebengikhuluma ngawo noma esinyeni maka-remove leyo blockage izinto zakho ziyabuyela esimeni zisebenze kahle. Kodwa uma ukuthi kulimele zona uqobo sekuthiwe sekufike la kuthiwa khona ayisareversiki i-damage efana ungene kwi-dialysis. Iyona treatment-ke leyo masithiwa usuku-renal failure lokuthi awusahlehliseki kulimele zona uqobo lazinto. Ukubona ukuthi i-dialysis yini leyo? Yila kuzofakwa khona ipayipi esiswini sakho bese kungena into engathi ama-drip leyo kuthiwa i-peritoneal dialysis. Lawo ma-drip lawa azokwenza umsebenzi enye ngathi ndile ngisaneke drip phezulu leyo zongena esiswini ngene ngalelo payipi bese kuthi enye i-collector lo uzophuma lapha esiswini kusetshenziswa lelo peritoneum ibizwa nge-peritoneal dialysis nje efana nepinifa njengaphakathi kuwena ekamafutha ngathi umhlwehla ngisho kanjalo. Kusetshenziswa leyo nto yomhlwehla ukuthi lokho kufanele kwenzeke ey'nsweni ukukhipha lekanto engizisho amakhemikhali izinto ezi-extra engafunani emzimbeni ukubhalansisa sekwenziwa yilowo mhlwehlwe lowo ngaphakathi ngokuthi kufakwe namanzi lawa angena nge-drip nawo afakwe into ey'thize ukuthi uma ngabe sephuma futhi aphume kwi-bag ethize ebhekwayo nayo ukuthi injani umbala wayo kanjani uyenza kawu-4 ngelanga leyo nto bakuthiwa i-peritoneal dialysis. Olunye uhlobo lwe-dialysis yilo ukuthi kufakwe into eyipayipi but ifakwe emkambeni othize ngabe umthambo ola ku-groin emanyongeni yesigroin amanyonga la emanyongeni noma ifakwe esihlakaleni noma ifakwe la ngaphansi kwe-collarbone leli libiza ngokuthi collarbone. Kukhona umthambo futhi lapho leyo kile ukuthi kathathu ngesonto uhamba uyospenda almost 4 hours emshinini igazi liloke lidonsa from kuwena lingene emshinini umshini uqine libuyisela kuwena kuyinto nje enzeka kanjalo yenza kathathu ngesonto. Lokho kuthiwa i-hemodialysis yolokhu la uqhunywa khona emshinini whereas lokho zenzela wena ekhaya ngama-bag ibizwa nge-peritoneal dialysis. Yena hlobo lo treatment kuphela ngathi ulithole lolo mangabe ukuthi sezifele ukuthi akureversiki okudlula lapho-ke sengabe ukuthi uthole into yokufakelwa-ke. Ngiyakuzwa dokotela. Khona omunye umlaleli osibhalele uthi uma very nice enhlungwane uthi uchama noma ka7 ebusuku futhi ke amanzi akawomeli uzawaphuze uzakhumbule ngoba sekukade ukuthi hayibo uyazi ukuthi angikaze ngize ngiwaphuza amanzi kodwa hayi ukuthi uyawomela dokotela. Mhlambe emntwini osesimele sikanjalo othi angomela amanzi ngize ngikhumbule ngesinye isikhathi. Akahamba yobheka ngenze konke engashayi khona iy'nsweni zakhe ngenze ukuthi isinye sakhe ngoba nakhona ungachama kawu7 ebusuku mina ngichama kabili kodwa mase sibheke ukuthi i-amount yomchamo ochamile iyafana nami mina ukuthi ngichama eminingi ngesikhathi esisodwa khona lokhu uyanjalo nakho lokho kuney'ncazelo zakhona ngenze ukuthi ingisey'nsweni ngenze ukuthi isinye sakho asikwazi ukuma isikhathi eside ama-muscles akho awekho strong lokho akuhlangene nezinto kusokuyisinye lokho so asimazi ukuthi yena njengoba ekhama njalo kwenze njani kunama-blood test futhi akenziwe okusheka lokho. Ukhona umlaleli othi ngibingelele emsakazweni mina nginenkinga njalo mangabe ngiphuzile ngiyazichamela ifingilele ngabe mhlambe lenkinga isuka kuzona izinto uthi ngicela futhi nokubuza ukuthi ngingasizwa yini ngina 40 years womnyaka ngowesifazane. Makwenzi uthi yena imenza into mayiphuzile mayiphuzile uyachama azayichamela mayelele. Hayi lokho afika ukugula kwezinto uhlobo lwe-alcohol ayiphuzayo i-alcohol kodwa vele inaleyo nto ke vele ukuthi ikwenza ungakwazi ukubamba ama-break
ukuthi abanye ikwenza ngehaba lokho kwabanye akwenzeki abakaze bayiqamele fine uthola ukuthi yena mhlambe uyashesha ukulala lokuqama lokho yena kuqama seleni bezokuqama kubasheshanga wafikela ubuthongo sokuningi ama-points balance lapho ukuthi abanye abantu abasheshi ukufikela ubuthongo so by the time elala usekwenzile ukuqama lokho kuyihaba vele kwenziwa i-alcohol kunendawo efike kuyiblock izinto amanzi ziyawakhipha kwenye indawo ethize ukuthi angeke bakwazi ukuyipictureisha into engisho abalaleli kodwa nje ifike wakhipha amanzi phinde futhi wamunye wabuyisele einsweni ngendlela ngohlelo oluthize bese ukuthi khona ama-channels ewathiwa i-reabsorption ukuthi ifike wakhiphe khona entsweni iphinde iwa-absorbe futhi so khona i-channel eyenza loo nto i-alcohol ifike iblock leyo channel amanzi angasabuyele einsweni letho mayiphuzile vele ngichama kakhulu so mokuloko kugama kufica nje usuleleke nawe andulala lokho kubhizi kakhulu uzazuzwe iqama ukhona umlaleli thi Dr mina kunenkinga umchamo umnuka kambo umchamo wami ngazi noma amaphilisi engiwaphuzayo siza dokotela namanzi futhi ngiyawaphuza kakhulu ucela nje usizo ukuthi ngabe yini le edala umchamo wakhe unuke kangaka uyazi sesindi lento mina ngikhathi umuntu afake isilinganiso mayikhuluma ngento ngicheck lokuma patients ngibuza umuntu ukuthi uyaphuza mana cha ngiyaphuza impela ngithi uphuza ingane asilita neqeda ngelanga uyakhumbula ngithembe no2 liters ofanele lo muntu mina uthi uyaphuza kahle impela kodwa uthi uphuza iliter so mayethi mlaleli waphuza siqale lapho I don't know mayethi uyaphuza impela uthi into engakanani leyo siqale lapho wathothi akawaphuzi ngokufanele ngoba akasitshelanga ukuthi uphuza amaglasi amangaki noma amalita amangaki so asikwazi ukuthi sithi for sure lento ayisho iqiniso 2 asasume ukuthi kulungileke uyawuqeda 2 liters ngelanga mawukuthi unenkinga ukuthi umkamo siphilisa nonke kunjalo yes amaphilisi ayakwenza lokho amanye amaphilisi ayakwenza ngoba omunye umsebenzi njengoba sishilo ukuthi amaphilisi maseqedile umzimba wayo umsebenzi wayo emzimbeni fana aphume phela aphuma ngezinto Dokotela sivane ngalomlaleli kafushane nje othi mawuphuza ngaphezulu kwalamalita alindelekile osukwini ngabe lokho akudala yini damage ethize mhlambe njengo 4 liters instead of 2 ngabe lokho akudala inkinga mhlambe ngokujwayelekile akuvamise ukuthi kuba nenkinga eningi kodwa mawusuweqisa nawe kakhulu ngoba enye into asibeke kanje bathi 2 liters angithi sikhuluma ngo-average lo asilingani phela emzimbeni into yokuqala 2 asilungi ngokufana so omunye umuntu ungathothi 4 liters uright kuyena ngoba unegazi eliningi mkhulu mude 4 liters awusiyona inkinga kuyena alright uthothi uyajuluka lo muntu so alahleka amanzi emzimbeni afana replace ngokuthi awaphuze ngomjuluko wamanzi okay so depending ukuthi umuntu onjani mawukuthi uyajima ujuluka njalo 4 liters awusiyinkinga so get depend kodwa wona mawuthi waphuza kakhulu weqisa gcina izinto ezosawuthi noshukela seziyi-weak nazo emzimbeni so kuyabaluleka ihamba we-check siyabonga kakhulu dokotela sicela usiphe inombolo zakho siyatholakala 031 940 97 61 enye tholakala no 081 424 19 36 yebo siyabonga kakhulu doctor ukhuluma naye emsakazweni izilomsakazi FM namhlanje siyabonga inkosi nibusise nonke amen ikubusise nawe asiye ngapha